amaviki amabili inkomo zami ngingayiboni. Ingabe kuziphi vele? Asuqhamuka unwabuluka nje, ziphi inkomo zami? Nkosazane, kuningi kumele ngitshele khona. Akumele ungitshene khona. Yebo Nkosazane, imfuyo yakhe idukile. Mathendoda, imfuyo yami idukile, ukhona. Lalela lana-ke Mathendoda, sukela namhlanje ngekuzulalela ekhaya imfuyo yami ingekho. Siyezwana? Yebo Nkosazane, ngizowenza njengoba ushilo. Phuthuma-ke Mathendoda, ngifuna ukuthi